Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. When you here, please subscribe before the end of the video if returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu review sikhuluma ngendaba le yaMayeni noMakhumalo. Nalokhu ukuthi uMakhumalo uthe uMayeni uyibhuli. Asiphinde. uMakhumalo uthe uMayeni uyibhuli kwenye yama episode. We-episode 12 no-13 indaba ye-Durban July. Makhumalo nomsindo we-makeup. So mabexabana noMayeni obekhulumisana ukuthi kahle kahle sekwenzeka ngendlela okungasiyona. uMakhumalo uthe uMayeni uyibhuli. Ngikuthathele lapho ke. Mina efixe sengizihlaya ngithi uMayeni ngithatha amazwi kaMakhumalo. Ngithi uMayeni uyibhuli ngempela ngoba phela yena wafika wahamba wahlala ekhaya wathi sebuya uMakhumalo esekhona unkosikazi wazoclaima indaba wazoclaima iposition ka-second wife. Iyihlaya leyo ndaba ngoba asiyazi. Naleyo ukuthi uMayeni uyibhuli bengithatha amazwi kaMakhumalo. Hayi ukuthi sengithi uMayeni uyibhuli ngezizathu ezibonakalayo. Nangaleya episode idlala ngaze ngasho ukuthi awu cha incane ke into ayenzile ukuthi usengazathi uyibhuli. Enye nenye i-TV show nasesi-understandayo ukuthi i-TV show. Okunye sekunesidina phela manje leyo ukuthi uma umuntu ezokhuluma nge-favorite yakho wena ufuna ukusikhumbuza ukuthi i-TV show kwasha kwacima. Siyayazi leyo nyaka siyayazi i-Durban July siyazi ukuthi i-Durban July umcimbi owenzeka nini kodwa kuThando Nes'thembu siubone ngoDisemba ngoba kusho ukuthi ama-episode akuThando Nes'thembu isikhathi avele ngaso. Hawu hayi sezothwala idombolo ningasafuni phela uku-understand ukuthi sikhuluma nge-TV show. Wena sewune hayi uyaminyana. uMakhumalo uthe uMayeni uyibhuli akusiyo Fix SA. Enye into ingakho ngingafuni ukuthi ngibuze abantu ukuthi ku-next video ngenzani. Ngibalekela yona lento ukuthi i-channel yami yogcina isiphenduka i-fan base. Umuntu akafuni ukukhuluma ukuthi uMakhumalo ube wrong, akafuni ukuthi uMayeni ube wrong, uMacele ube wrong, uMangwabi. Kanti ama-reviews ngwenzela imizwa yakho noma ngenzela ukuthi abukwe abantu abathanda i-show. Ngoba phela ama-reviews ngiyazi ukuthi abukwa abantu abathanda i-show. Omunye ke oyithole sephakathi kwi-video uyibuka ngoba naye sethanda ukuyibuka i-video kungekho phoqiwe ukuze manje singagcini sesithathana ngaleyo ndlela kuzobhala omunye ukuthi why usuyixoke. Ngiqala eqaleni mawuhlehla nalama video uzosho ukuthi uzokwazi ukuthi ngihlezi ngisho ukuthi inhlonipho ibalekile sihloniphe abantu abakhuluma ngayo. Kodwa leyo ukuthi uMayeni uyibhuli mawuyitholile leyo video bekuyihlaya iphelela lapho. Nangelinye ilanga mawuzwa futhi ngithi ubani uyixoke uyozithola ubone ukuthi uyihlaya. Kodwa mawungaka-understand ke lokho ayikho inkinga. Phela vele awungazi le duzane ukuze ubone ukuthi lento engishoyo i-serious ayikho serious. Kodwa mawulalela ama-video ami nje wehla nawo uyothola ukuthi ayibo kanti ukukhulume kanje iphelele lapho. Enye ke nibe nama-holiday amnandi abasemaholidini. Sibonga ukugcinwa lokuthi size safika kulo nyaka. Sibonga uNkulunkulu ngakho konke sithemba ukuthi 2023 uzosincenga nathi soncenga. Ngibonge support. Thank you so much. I love you and appreciate you. Bye bye.